بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبان ingati tu ithalathatul usul wa adillatuha, ingati ekhuluma ngesekelo ezintathu ezibalekile noma ezimqoka kaIslam kanti futhi nalezo zinto ezifakazela zona. Masikhumbula isifundo bekade sisenza ngaphambili noma isifundo esiphuma kuso besekhasini lesibili noma kufana nesingeniso sesibili encwadini ka Sheikh Muhammad At-Tamimi rahimahullah. Sibheke izinto athi izintathu mangabe ethi annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathati hadhihi al-masail wal 'amalu bihin. Ngasikhathi ethi izintathu izinto eziphoqelekile kuwo wonke umuntu oyimuslim owesilisa nowesifazane ukuthi azazi futhi azenze noma enze ngakho lokho kuqondene nazo. Sithe ukuqala mangabe sibheka wathi anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Uthi Allah uyosidalile futhi uyena osondlayo sinakekelayo futhi akasiyanga nje dengwane noma akasiyangaze. Ngamanye amazwi kusho ukuthi usibekelile uhlelo noma usiko impilo efanele ngabe siphila ngalo. Usethi bal arsala ilayna rasula, mawethene kodwa ngalo kwathumela kithi nisithunywa la ukhuluma ngomprofeti Muhammad ukuthula kube naye. فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. Wasethi loyo ozomthobela noma ozolalela imfundiso zakhe nezimiso zakhe uzongena ejanna, umphumela walokho umvuzo walokho. Waman asahu dakhala an-nar, wasethi loyo ozophikisana noma ozophula imithetho noma izimiso zakhe uzobe njani, loyo uzongena kuphi? Esihogweni. Wafakazela uSheikh ngobufakazi obuvela kweQur'ani lapho khona sibheka iverse lapho ethi Allah inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Uthi wallah impela sithumele kinina isithunywa esingufakazi phezu kwenu njengalokho sakwenza nakuFaro masithumela kuye ini isithunywa. Usethi fa'asa fir'aunu ar-rasul fa akhadna wabila. Sachaza ke nalokho ukuthene uFaro wenza kanjani kuMose ukuthula kube naye mhla eyalezwa kuye, akamhloniphanga, akamthobelanga, akamlalelanga, wasethola isijeziso esimbi kakhulu mangabe thi Allah akhadnahu akhadhan wabila, ukuthi simthathe ngani ngendlela embi noma ebhlungu kakhulu. Sabheka naludaba lwesibili lapho khona sibheka ethi athaniyatu anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadati. Lapho khona uSheikh ethula ukuthi udaba lwesibili olumqoka yini ukuthi uAllah akakuthokozeli neze ukubhanqwa noma ukubangiswa elungelweni lokukhonzwa kwakhe. Ngamanye amazwi ufuna ukuthi mekhonza uzathokoza kumele khonzwe yedwa. Wasethi uSheikh mayigcizelela lokho wathi la nabiyyun mursalun, uthi akunamsebenzi yakhathalekile noma ngabe loyo abhanqwa naye ngabe uyini ungumprofeti othunyelwe nguye uqobo, wala malakun muqarrabun okanye kuyingelosi kulezo ngelezo ezisondele kuye Allah subhanahu wa ta'ala. Ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi zisezingeni elingako kodwa azilitholi ilungelo noma negunya noma imvume yokuthi azibhanqwe no Allah ekhonzweni kwakhe. Wala ghayruhuma, usethi nangaphandle kwalabo bobabili, kusho ukuthi ngakubantu noma ngabe umprofeti ohlonipheka kangakanani, umprofeti osezingeni eliphezulu kangakanani njengomprofeti Muhammad ukuthula kube kuye, who is afdalul khalq, okuyena osezingeni eliphezulu kuzona zonke idalwa zika Allah, kodwa still akanalo nelincane ilungelo lokuthi Muhammad akakhonzwe kunye no Allah okanye ukuthi Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi ukuthi akakhonzwe. Wasethi ke lokho kuveza ukuthini noma sathi saphe ubuhlakani bokuthi kukhomba ukuthi laba bangaphansi kwesikhundla nangezinga nangokuthandeka ku-Allah noma ukusondela kwabo ku-Allah abakwazi ukuthi bona bangabhanqa no Allah ekhonzweni kwakhe, ekubeni laba basezingeni eliphezulu lokusondela ku-Allah nasekubeni izinceku zika Allah abakhonzwa kunye no Allah. Kangakanani abangaphansi kwalelo zinga. Sabheka le verse lapho khona wayithi wadalilu qawluhu ta'ala, ethi ubufakazi amazwi akhe uAllah methi wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, ukuthi wonke ama-masajid indawo lapho khona kuthandaza khona nokuthandazela kuzona zifanele uAllah, ezika Allah zonke. Sachaza ukuthi nabahlaziyi baleli aya bakuveza ukuthi ngisho izitho zethu zemzimba njengoba mangabe senza isajda, wonke lamalunga omzimba esiwabeka kwisajda esiwathintisa phansi njengalamalunga ayisikhombisa umprofeti ukuthula kube naye asitshela ukuthi kumele isajda yenziwe ngayo, okuyisiphongo isihambisana nani nekhala,
okuzoba izandla zombili esokudla nesokunxele, kuzoba idolo lokwesokudla nelokwesokunxele mangabe uyabala u5 lowo, bese kuzoba amathe onyawo lakuphi lakwesokudla namathe onyawo lakwesokunxele. Lezi zitho noma lamalunga ayisikhombisa esephelele. Kanjalo nakho konke lokho kukhombisa ukuzinikela nokuthobela nokudumisa Allah, akwazi ukubhekisa kwabanye uthi wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Usithi Allah ingakho ningenjani, ningadumisi noma ningakhuleki nakoyedwa kunye no Allah, ngisho ukuthi ungamhlanganisa Allah ekudunyisweni kwakhe nasekukhonzweni kwakhe nakwesekwenzeni idua. Mawubheka ivesi lithi la fala tad'u, kusho ukuthi awuyenzi idua, awukho umkhuleko oyisicelo owubhekisa kwabanye ngaphandle kokuthi ubhekise ku Allah kuphela. Sama lapho ke sifundeni esingaphambilini, ngoba sibona lolu daba lwesithathu, ludaba oluthanda ukubanzulwana ekuthenini lidinga ukuthi silinikeze ithuba elenele ukuthi silihlaziye. Useyaqhubeka ke umlobi wencwadi walabe nomusa naye masithi as-salisatu, uthi okwesithathu anna man ata'a ar-rasul wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hada Allah wa rasulahu walau kana aqraba qarib. Usethi ke manje ukwazi ngamanye ukwazi ukuthi loyo othobela isithunywa, kusho lo wenza ngendlela efanele ukuthi uyasithobela isithunywa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kube naye wa wahada Allah, futhi ukhonza uAllah emkhonza yena yedwa. Ukhumbula ukuthi amaphuzu amabili angaphambilini beyokuqala beligcizelela ukuthobela isithunywa, elesibili ligcizelela ukungathokozi neze kuka Allah ukuthi akabhanqwe ekukhonzweni kwakhe. Ngamanye amazwi lifundisa ukuthi akakhonze yena yedwa engabhanqwa nezinye izinto. Usethi ke la yajuzu lahu muwalatu man hada Allah wa rasulahu, uthi akuvumelekile kulomuntu owenza lezi zinto ezingaphambilini sesizibalile. Umuntu owazi ukuthi sithunyelwe kuyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ufanele ukuthotshelwa. Lo muntu omthobela ngempela umprofeti ukuthola kube naye, nalo muntu okhonza Allah emkhonza yedwa engamxube engambhanqi nalutho, akuvumelekile neze kuye ukuthi abe mdibi munye nalabo abalwisana no Allah nesithunywa sakhe. Walau kana aqraba qarib, noma ngabe basondele kangakanani kuye, noma mhlawumbe ngabe izihlobo zakhe noma umndeni wakhe noma amalungu omndeni wakhe, loyo ophikisana nolwisana no Allah, ngamanye amazwi wenze phakathi kwakhe no Allah kwaba khona ini umngcele, uzakhele umngcele, ngoba legama litihad in this case lisho ini umngcele, ukuthi loyo wenza umngcele phakathi kwakhe no Allah akuvumelekile ukuba mdibi munye naye. Ngamanye amazwi awumeseki, awumlekeleli kuzona zonke lezo zinto eziphikisana nani no Allah nesithunywa sakhe. Sizochaza kahle masiqeda ukubheka leli verse esiyakulona. Usethi ke wadalilu qawluhu, selethe ubufakazi bokuthi amazwi ka Allah au ubufakazi baleli phuzu ilakho no Allah ethi la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. والله تقلي آية أو صوز وتولى بانتو أبا قولوا الله بقولوا ناو سقلوا قينا bethanda labo abanjani abalwisana no Allah, abazakhele umngcele phakathi kwabo no Allah kanye nesithunywa sakhe. Man hada Allah, kusho ukuthi baphikisana no Allah, balwisana no Allah ngezenzo zabo nezinto abazishoyo. Sizozibona nje ibonele inshallah uma isikhathi sethu sisavuma ukuthi sikhulumela phezukwane. Usethi ke Allah walau kanu aba'ahum, noma ngabe bekungoyise, aw abna'ahum, okanye kungamadodana wabo abantwana babo, aw ikhwanahum, okanye kungabafowabo, aw ashiratahum, okanye kuyizihlobo zabo, ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu, uthi Allah
yibo ke labantu abakanjalo kusho ukuthi laba bantu abangavumeli ubudlelwane abanabo nalaba bantu abasondelene nabo bungenelele noma bugamanxele elungelweni lika Allah nelesithunywa sika Allah ngenxa yokuthi bechema nabo ekuthenini bangobani bakabani bakuba basondele kanjani. Uthi Allah yibo ke laba bantu Allah anjani agcwalise kubo ini ukholo iiman ikhona ngempela ngamanye sebenesicibizo seiman yoqobo ke noma yeqiniso kuyingxenye ngamanye yokholo ukuba nalomuzwa nalendlela yokusebenzisana nokuphilisana nabantu engizongena kulolo daba emva kwesikhashana. Usethu Allah wa ayyadahum biruhin minhu uthi Allah ubaseke ngani ngomoya ovela kuye ebese uthi abamufasirin laba bahlaziye iQur'an bayasho ukuthi lokhu yini ukuholwa Allah nolwazi olubenza babe nokuqonda okunzulu njalo njalo. ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها uthi Allah uyakubangenisa ezivandeni ezinemifula egeleza ngaphansi la sikhuluma ngamaZulu emazulu yini noma sithi janna ngalolimi leli leArabic. Uthi ko Allah imfula igeleza ngaphansi kwazo lezi zivande lezi. Usethi uma ngabe qhubeka radiyallahu anhum wa radu anhu ukuthi Allah uthokozile ngalabo bantu abakanje kanti futhi nabo bayathokoza ngaye. Ulaika hizbullah uthi Allah yilo ibutho iqembu lika Allah leli. Ala inna hizballahi humul muflihun ukuthi impela iqembu lika Allah yilo elalabo abantu abaphumelelayo. Ukusho ukuthi uma ngabe sikulelu hlobo silolu hlobo labantu siseqembini lika Allah ukuthi sikhuluma ngokuthini la sikhuluma ngokuthi ubudlelwane bethu nabantu nemindeni yethu nezihlobo zethu nomakhelwane bethu abukapakeli noma abuchaphazeli ilungelo lika Allah empilweni zethu. Ngokuthini asiyiseki into ephikisana no Allah, asiyiseki into ephikisana nesithunywa sika Allah egameni lokuthi ngoba umfowethu noma egameni lokuthi ngoba ubaba egameni ngoba udadewethu. Asibeki lutho, asibeki umuntu, asibeki nanto ngaphambi kuka Allah. Allah kuqala isithunywa sika Allah phambili. Uma kukhona ukuphikisanayo nalokho okwenziwa abantu emphakathini wethu noma okwenziwa abantu emndenini yethu okwenziwa izihlobo zethu asikuseki neze nakancane futhi sinjani ulaka lwethu noma ukudinwa kwethu kufanele kubonakaliseke ngendlela eyakhayo empeleni. Kufanele kube indlela eyakhayo makufanele sikhombise ulaka makuba umndeni okwaziyo ukuthi ufundise ukuthi lento yimbi noma uyakwazi ukuyigxeka uyigxeke. Uma kuyinto ongayilungisa ngesandla sakho uyilungise ngesandla sakho, uma kuyinto ongayilungisa ngezwi lakho uyilungise ngezwi lakho ukuze kungenzeki emndenini wakho nasemzini wakho noma ekhayini lakho lokho okuphambana nelungelo lika Allah. Njengokukhonza kwezinye izinto endlini ukhona wena awukwazi ukuba mdibi munye nabantu abakanjalo futhi awukwazi ukubaseka uma benezinto abazenzayo noma benezinto abahlangene ngazo eziphikisana neziphula ilungelo lika Allah noma ilungelo lesithunywa sika Allah. Ngizokwenza isibonelo ngalokhu okwesibili ohlangothini lika mprofeti. Njengokuthi uma ngabe umuntu ogunda abantu inwele mangenza isibonelo awukwazi ukuthi ugunda abantu inwele uzokhunda nengishintshebe zabo egameni lokuthi uyena okhethile ukugunda. Ngizokwenza isibonelo ngoba lokho siyazi kuyaphikisana nemfundiso yamprofeti ukuthi gcinani intshebe ninze njani ninciphise amadivu. Konke okuphikisana nemfundiso zikaMprofeti Muhammad ukuthula kube naye asikuseki noma ngabe ubani okwenzayo. Konke futhi okuphikisana nezimiso zika Allah nemithetho ka Allah ikakhulukazi ilungelo lika Allah lokukhonza yedwa nokuthotshelwa nokusatshwa nayo yonke leyo asikweseki asivumelani nakho asihambisani nakho futhi ubudlelwane bethu nabantu siqala ngalokho ukuthi bamiphi bona elungelweni lika Allah nanokuthi thina simiphi nabo kuzoya ngokuthi bakude yini no Allah noma basondele ku Allah. Lokho kodwa akusho ukuthi abantu abangayenzi into ngendlela Allah afuna ngayo uba nobutha nabo obungahlulelekile nje kokuthi inzondo mhlawumbe noma ubakhulumisi noma uyabaduba noma ushika noma uxabana nabo noma uyabaxosha. Cha, sisho ukuthi kulezo zinto eziphambene no Allah asichemi nokuthi wasekhaya, asichemi nokuthi udadewethu, asichemi nokuthi umfowethu, sibuyela nganeno futhi siyakuhlaba lokho
sikuhlikize ngalokho kusemandleni ethu ukuthi sihlabe sikuhlikize. Kodwa lokho kusihlanganisayo njengokubudlelwane bomndeni nokuba abantu bekhaya elilodwa nokwegazi okungaphuli imithetho kaAllah nokungalwisani nezimiso zikaAllah simunye nabo kulokho. Uma kungenjalo ubunye bethu mangabe busiphatha noAllah noma bona benza izinto ezingasiqhatha noAllah noma ezingasiphambanisa nendlela yesithunywa sikaAllah, yilapho khona sithi cha asikwazi ukuba ndawonye lapha, asikwazi futhi ukwesekana. Ngakho iMuslim ufanele lithande lokho okuthandwa uAllah nalokho okuthandwa yisithunywa sikaAllah ukuthola kube naye, kanjalo futhi likuzonde lokho kunjani okuzondwa ngoAllah nokuzondwa yisithunywa sikaAllah. Yilento ke le ebalekile yesithathu umlobi uAllah benomusa naye akhulume ngayo, ngoba nesikhathi sethu sivuma ukuthi sigoqe la sizoyigoqa la namhlanje inshallah. Sophinde futhi siqhubeke efundweni ezilandelayo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.